izophuma i-album yofisha kakhulu ngomhla ka-16 April. Bafowethu asizokuchitha isikhathi. Bayajabula abashuthayo ngoba le nkulumo izohlala emafonini yabo. Kusukela namhlanje si-hand over igama abafana bakaMgqumeni, uLusanda noSibiselo. Labafana kusukela namhlanje banamalungelo okwenza wonke amaqembu kababa wabo. Sebekhulile manje, sasihlela khona ukuthi masebebadala bese sithi naku umzila abafana besinigadele. I-album abafana bakaMgqumeni eyolandela kwabe kuyilaba abafana laba. Bese kuthi uSikhevane noJeze elikhulu, ofisha abakhulu, ofisha abakhulu. Welcome back to my channel. Nginamngele kuphi na kuphi TikTok at Chef De Soul, on Facebook at Chef De Soul TV News, also on YouTube Chef De Soul TV News. Bafowethu ngibuka le video le abafana bakaMgqumeni siyabona laba futhi laba abawu2 akade nje bephusha kakhulu ke indaba ye music uma ziza ngasekuthenini ke mhlambe ke abantu abakhuliswa noma ngizothi abaqeqeshwa kakhulukazi ke iqhawe laphana ke la uMaskandi Mgqumeni. So baye ba announce laphana ke kwi mother of all ukuthi ke cha igama leli bayali over manje ke they handing over igama leli elithi ke abafana bakaMgqumeni to ulomfana lo uLusanda noma ubani laba abawu2 kodwa nje ubani babonile la kwi video, and then ke bona sebe official abakhulu. That means amalungelo noma ama rights aleli gama asezonamathela ke kulabafana, then bona bayibize ngo-official abakhulu. Bafowethu yinhle lento eyenziwe lezi insizwa sekuyosalela kuzona ke lezi insizwa ezimbili ke ezisuka laphana ke noma ke ezizalwa yiyo inkulumalanga leyana ke uMgqumeni. Sekuyoba kuzona ke ukuthi ke ngempela ke umsebenzi siyaqhubeka sokuphushe ngendlela nalezi insizwa kade sokubambe ngayo, ngoba cha hayi bakwazile bona ukulibamba ke beze befike la ilentuzana igama liloku nje lihleli futhi lihloniphekile kuze kungakhohlwakali nje kalula ukuba khona ke kweqhawe leli kungenxa yazo nazo lezi insizwa inkulu contribution abadlalile ekuthenini ke igama nje likaMgqumeni lingakhohlakali kalula, ngoba nje ngaso sonke isikhathi mokhuluma ngale Jew kuyaphoqa ukuthi ke uthi abafana bakaMgqumeni. Nakho ke sekuyibona ngqo abazalwa yena impela ngqo esindeni biologically ngoba phela nesithanda nesilungu. Kodwa ke bafowethu siboke kakhulu into eyenziwe lezi insizwa, sibuka ke sisemakhaya singakwazanga ukuphumelela, kodwa ke zinhle izinto ezenzeka lapha yana njengoba ke sibona bafowethu. Qhubeke njalo ke sisupport nazo lezi insizwa eseziwufisha abakhulu. Ngiyayithanda indlela eresponda ngayo necrowd lapha ya iresponda ke kamnandi ngenye indlela ke nje uyayizwa crowd nayo ukuthi impela imemeze ufish abakhulu. Right, danke bafowethu.